Sanibonani bangani bami, ngiyanibingelela futhi egameni leNkosi uKristu Jesu. UMam J uyanibingelela ukuthi nisondele futhi nizokwethamela izifundo zeBhayibheli. Namhlanje-ke isifundo sethu sikhuluma ngokushumayela nokubhabhathisa kukaJohane uMbhaphathisi. Ngiyanimema-ke ukuthi nihlale phansi nilalelisise ngokuba lesifundo sibalulekile ukuze niqonde okuliqiniso likaNkulunkulu ngoMbhaphathiso. Kwakukhona-ke umuntu ogama lakhe linguJohane uMbhaphathisi. Wayeshumayela ehlane laseJudiya ekhuthaza abantu ukuba baphenduke nangokuba xwayisa ukuthi umbuso kaNkulunkulu ususondele. Nguye-ke futhi uJohane umprofethi u-Isaya akhuluma ngaye emandulo ethi izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yeNkosi, nilungise nemikhondo yayo iqonde. UJohane-ke wayegqoka ingubo yoboya bekamela nesikhumba okhalweni lwakhe. Ukudla kwakhe kwakuyizinkumbi zezinyosi zasendle. Kweza-ke kuye abantu baseJerusalema naseJudiya nezwe lonke laseJordani babhabhathiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. AbaFarisi nabaSadusi beza nabo embhabhathisweni, kepha uJohane wathi, "Ngubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo kaNkulunkulu na? Ngakho-ke vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Mina nginibhabhathisa ngamanzi kube ngokuphenduka, kepha uyeza oza emva kwami unamandla amakhulu kunami. Yena uza kunibhabhathisa ngoMoya oNgcwele nangomlilo." Khona manjalo kwafika noJesu ukuba azobhabhathiswa nguJohane. UJohane wathi kuJesu, "Yimina engimelwe ukubhabhathiswa nguwe, wena uza kimi?" UJesu wamphendula uJohane wathi, "Vuma ngokuba kumelwe ukuba kwenzeke kanjalo." Khona uJohane wavuma wambhabhathisa uJesu. UJesu-ke esebhabhathisiwe nguJohane wakhuphuka masinyane waphuma emanzini. Kwavuleka izulu, kwabonakala umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba ehlela phezu kwakhe. Kwezwakala izwi livela ezulwini lithi, "Lo uyindodana yami ethandekayo, nengithokozile ngayo." Iphela lapho-ke indaba yethu-ke bangani bami. Ngiyakholwa ukuthi niyithokozele naqaphela engikubekile ekuqaleni ukuthi ubani okumele abhabhathiswe. Nangokuzayo-ke futhi niqhubeke-ke nizilalele izindaba zeBhayibheli ezixoxwa nguMam G. Nisale kahle.